Abameli bakaMafe bakwazile ukusiphosela inselele ngempumelelo isinqumo esakhishwa inkantolo yemantshi sokuthi ayohlolwa ingqondo ngenxa yokuthi kukhona izinto ezingenziwanga ngendlela ngesikhathi kufakwa lesicelo. Namhlanje batshela inkantolo ukuthi basakucubungula ukuthi bamhambise yini uMafe ukuze ayohlolwa ingqondo noma cha. Bathi-ke badinga isikhathi esenele sokuthi baxhumane naye baphinde bathole amaphepha bazowahlinzekwa ngumbuso. We have indicated initially that anyone can be referred in terms of Section 78. But however, there is a procedure of doing that. There ought to be information that sheds reasoning, that sheds light to that reasoning. You can't simply jump and say someone must be referred. We are considering that because the state has been requesting, and several requests from the state, that he be referred, and it will be unfair of ourselves to simply ignore. UMafe waboshwa emva kokuqubuka komlilo ezakhiweni zephalamende ngoMasingana wanyakenye. Nguyena msolwa osagcinwe eyitokisini. Umbuso uthi ukulungele ukuqhubeka naleli cala. Leli cala ke lihlehlela umhla zingama-27 kuMasingana wangonyaka ozayo. UMafe usazogcinwa eyitokisini ke njengoba ebelokhu ehluleka ukuthola ibheyili.